Ngizothanda ukuthi ngikubingelele ngiphinde futhi ngikwamukele khona la kuZimi Live. If ufuna nje ukuhlezi updated ngesitezo yakho la eMzansi, ungakhohlwa ke mbuyele ukuthi subscribe kule channel and uphinde phela uklike ibell for ama notification. So kule video namhlanje ngifuna ukukhuluma ngendaba ethinta uMthambisi nobaba uNsimbi and ngiphinde futhi ngikhulume ngawo ama teaser Uzalo. Ngangishilo ngayo lapha nenyanga kaJanuary, ngikhuluma ngama teaser ngoFebruary ukuthi ubaba uNsimbi kuvela indaba zokuthi ke uyahamba kuZalo. Nangempela ke sibona ukuthi bambulalile kuZalo, so shile Uzalo naye ke lapha uMthambisi naye ushile kuZalo ehambisana lapha uColonel Mabaso. So ngifuna ukukhuluma ngendaba yakhe uGabisile. Khumbula ukuthi uGabisile phela bethandana naye uMthambisi and uGabisile uthole late ukuthi uMthambisi wenza izinto ezibheda kahlahle uyisigebengu and futhi uye lo Putin odumo ade lokho ekukhulunywa ngaye. Kubuye ngathi uGabisile uqhelelene ke nepeace kuloku Uzalo. Ngathi ke nje impela ke ukuphumula nokuthula ngathi akusiyo into uGabisile asazoyithola nje maduze kuloku Uzalo. Lokhu ngisho emva ukuthi ngicheckeke ama teaser Uzalo. Kuma teaser baveza ukuthi uGabisile ke khona phe emsebenzini wakhe la sebenza khona kwi radio station uzothola i colleague entsha ibizwa ngokuthiwa uSara. Khona i colleague entsha azosebenzisana naye uGabisile okuthiwa uSara. Kodwa mathe babeveza ke le colleague ukuthi ke isemva kwakhe uGabisile khona ke izinto efuna ukuzenza ezimbi kuye uGabisile. Kubonakala ukuthi le colleague ke related noMthambisi ifuna ke nje ukumuyisa bhu phansi ke noGabisile believe ngathi uyena uGabisile odayise uMthambisi. Izobe isayithendeni zakhe uGabisile kodwa izo act ngathi umuntu umnganje naye uGabisile. Kutholakala impethu izinto ezimbi ezozenza uGabisile eziningi kuyoke lenyanga yawo uMarch and uGabisile ekhumbula ukuthi uzoshada naye ke uNkunzi. So impela ke izobe zimkhalela ke noGabisile ukuthula nje nepeace ngeke eze kuthole ngenxa yalento ayifake kuyo yakhe uMthambisi. uSara uzobeme la eduze kwakhe efuna ke ukwenza irevenge ngayo ke indaba yakhe uMthambisi. Yaye impela ngizobuya ke nenye video ke ngianalyzela kahle ngayo ke indaba yakhe uGabisile. Kwamanje bengisakusummarize la ngifuna nje ukutshela ukuthi ayikapheleki indaba yakhe uGabisile kahlahle naye uMthambisi. Ngizobuya ke namanye ama video nje ngutshele ngezinto kumele uyilindele kuloku Uzalo yo ama teaser. Cela ungakhohlwa ke mbuyelo ukuthi like. Hayi ngithi ke nje danke ngiyabonga.